Ngibingelele babukeli beVumani Film lo khuluma uVumani waleke kwamhlaba elinganawo sona madoda le phansi eManguzi kuthiwa kakho balimbuye egcini kodwa kuyasikho lapho siswami ngibingelele ungaka usilandise nje kabanzi usho ukuthi yini namhlanje ekubeka la kulesihlalo ngalesikhathi. Ngiyabingelela kubabukeli namhlanje igama lami kunqobile ngwamkhize. Namhlanje ngithe angeke ngifike la ekhaya ukuba ngizobonga kakhulu ngento eningenzele yona. Ngiyacabanga ukuthi uBhut'Vumani usakhumbula ngenkathi ebize umzali wami la uma wami ukuthi kuzokhulunywa ngendaba le yokuthi mina bekade ngithandana nomalume. So namhlanje ngize la ekhaya ukuthi mhlambe ngibonge kakhulu uBhut'Vumani ukuthi angisize ukuthi ukwazi ukuthi mhlambe umzali wami agcine azi ngalolu daba lolu ukuthi bengilala nomalume kwenzakalani ongangokuthi njengamanje sebeyazi nabantu ukuthi sengibuyele ekhaya. Wonke umuntu uyazi ukuthi sengiyingane nje Nkosi yami eseyizama nje ukuyiqoqa. Senze bekade ngilala nomalume konke lokho sekwadliwa isikhonyana. Mhlawumbe ngakaze ukushaya uNembeza ushaya amahloni mhlawumbe emhleni nomama ukuthi bumenza into embi kanje. Ngosuku nje lokuqala kwaba khona nje lokho kodwa ke kwaya ngokuya nje nalokuthi ngibuyele back entweni ekade ngizenza kwama activities ekade ngiwenza. So lokho bekufana njengokuthi mhlawumbe ngikwi-counseling kungikhipha busy lokho noma kufika ukuthi ngicabanga ngendaba yamalume kodwa nje mangabe ngithatha mhlawumbe izinto zami ngihambe ngiyodlala nezinye izingane ngivele lokho kuphuma ekushabalala emqondweni wami. So nje isikhali sami engilwe ngaso leso nginqobe ngaso nje ukuthi ngikwazi ukuba nama activities ekade ngiwenza vele ngibuyele back kuwona. So kwagcina lokho sekukhanseleka nasemqondweni sengazi ukuthi nje mhlambe iyiphupho lelo. Ngabe yonke lento ngalesikhathi yenzeka kuwena kade ungaboni ngazo ukuthi mhlawumbe umama uyamhlambalaza noma mhlawumbe nje ukushaya indiva lokho ngaleso sikhathi ukuthandana nomalume. Benginakho lokho Nkosi yami ngifuna ungasho kwazise phela ukuthi vele bese umndeni ungathathi intweni yabo kuhlwempu. Mina ngijabuliswa nje ukuthi ngala ngithola imali yabo into kanjalo ngikwazi nje ukuthi ngiyiphilise ngigqokise yonke into nje ngibe slay queen nje ngibugeli nje namo seyintweni njengabonkogela abakhona. So mina bengi noma bekufika nje lokho ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyahlambalaza lapha ekhaya kodwa futhi bengibuye ngithi hayi cha ngeke phela ngeke ngeke imali ilahlile ngeke ngibuke ezinye izingane mhlawumbe zifaka ama-frontal zifake into ezinamagama yabo ekhona ngala umalume yabo ubekade nginikeza imali. So nje bengikwazi ukuthi ngibuye ngicime lokho emqondweni nasenhlizweni yami lo Nembeza loyo. Yebo. Ngabe mhlawumbe ubudlelwane bunjani between wena nomalumekazi bubuyele esimene noma nje kwenzakalani? Engakusho since vele ngangikade ngishilo kwasekuqaleni ukuthi umalumekazi umuntu nje vele yabo nje ongangeneki. Mhlambe uBhut'Vumani mhlawumbe usakhumbula ngimchazela ukuthi umalumekazi umuntu nje ovele ongangeneki nje nalapha ekhaya bayamazi. So njengamanje ngingasho ukuthi mhlawumbe uyangipretenda mina noma sengi-right as ingane sengizamile ukuthi lokho ngimhloniphe ngidlulise ngibe nalokho ukuthi cha ngonile as ingane. Kodwa ke yena ngike ngibone ukuthi mhlawumbe unezinye izinto nje angazi ukuthi uyangipretenda kuzona yabo. Noma ngingazi ukuthi mhlawumbe mina usuke emcabangela ngoba ngenza into embi kuyena kodwa nje ngiye ngibone ukuthi ayi cha ngeke mhlawumbe kunezinto nje mhlawumbe angakadluli kuzona yena yabo mina noma sengidlulile kuzona. Umalume akaze mhlawumbe akulandela? Umalume Nkosiyami akaze azangilandele. Okunalokho nje into eyenzeka ngake ngezwe ngomalumekazi ethi kumele ngifike kumalume ngizobabona khona nezimpahla lezi umalumekazi akade ngiphathele zona esuke eGoli yabo because umalumekazi ngakade ngishilo ukuthi ube umuntu nje osipha imali njoba enesebenzi eGoli. So benokuthi ke vele umalumekazi mebuya abuye ngithengele impahla zokugqoka yabo. So njengoba umalumekazi ethi angifike njengoba mina sengibuyele ekhaya. So nje bethi angifike ufuna vele ukuthi ngifike vele kukhona nomalume yabo into kanjalo. Manje mina ngagcina ngithembisile ukuthi ngizoya kobabona kodwa nginaloko ukuthi nje kazi kuzofika kwenzakaleni uyayibona into kanjalo. Manje nginovalo lokuthi mangiya
angazi ukuthi mhlawumbe umalumekazi uzofike engigile laphayana mhlawumbe enze into ebuhlungu kumina noma futhi umalume uzophinda enze into ebuhlungu angazi yabo. So nje ngisazoyidlela amathambo engqondo leyo ukuthi mhlawumbe ngiye yini kovakasha noma ngingayi yabo. Angazi ke nomama mhlawumbe ukuthi uzovuma yini ukuthi ngiphinde ngiyovakasha khona. Hey, South Africa kunzima. Siswami awusho ngabe mhlawumbe kunjani ubudlelwano phakathi kwakho noma wakho? Ubudlelwane bami nomama ngingasho nje ukuthi busanormali nje okunalokho ngibone ngazi ukuthi uma unginikeza uthando since ngizame ukumphoxa yabo. Unaloko ungifukamela ngazi kanjani mhlawumbe ngize ngicabanga kwesinye isikhathi ukuthi mhlawumbe unovalo ukuthi mhlawumbe ngizophinda ngenza into embi kanjani. Usethanda nje ukuthi ngihlezi ngisemehlweni akhe yonke into engiyenza uyayilandelela. Ngikhombisa nje uthando engingakazi nje ngalibona even ngingakoyenzi le nto engimenze yona. Kodwa nje njengamanje ayishem uyangithanda nje ungenzela yonke into engiyidingayo. Wena futhi ozangibuza ukuthi uyakuthanda ukuthi kunjani yabo. Usenza nje izinto engade engakazi azazenze kimi. Manje angani noma mhlawumbe unovalo ukuthi mhlawumbe ngizophinda futhi ngigwegwe yabo ngibe ingane nje yabo ebhedayo yini yabo angazi. Hey siswami ngiyakuzwa awusho mhlawumbe njengamanje ulandisa umukelo mhlawumbe ngabe khona sunayo mhlawumbe umlisa sizeni. Hayi umbuzo onzima ke lokho siyami kodwa ke ngizozama ukuphendula. Okwamanje nkosiyami nje ngithe angeke ngibe nje ingane elalelayo yabo angiplanile ukusukuma anytime soon ngomuntu wesilisa kuzobonakala nje maze siko December January next year angazi because nami ngisafuna nje ukudila nami self nje kuqala ngiyibheke ukuthi ngubani kanjani ngilungisa amaphutha ami engiwenzile nje ngibe ingane nje elalelayo and vele noma usaloke ngilusile yabo usaloke ngigadile ukuthi yabo kungabi khona mhlawumbe umuntu esesengibonana naye kanjani since kusenzeke lento le usafuna ukuthi ngihile nami ngibe right kuyima ngiqala ke mhlawumbe ngibheke omunye umuntu wesilisa. Yabona nje ngisho ngihamba estradini noma mhlawumbe ngihamba naye uma yabo mhlawumbe nje sit down abafana basuke bememezileke hayi uma amuthi inkuntsho ubhuti ngeso ubone kahle ukuthi ufuna ukumbambe ngezakhe izandla. So nje umuntu wesilisa nje ngisho ngabe eyangimemeza manje ukuthi akambambe ngezakhe izandla. So nje ingakho mhlawumbe ngisathi nje ngifuna ukuye ngibe ingane nje eqoqekile yabo ngibone nje ngoDecember njengoba ngoDecember la abantu basuke bebuyile khona emakhaya beholile mhlawumbe ngizothola nje ijongo elizovela lishaye zonke inkomo yiphelele kwazi ba. So nje ingakho ngithi ngizama ukuyiqoqa nje from now on ngibone ngoDecember ke lapho ngoba bonke umuntu usuke esemakhaya ngivukele mhlawumbe noma ingejongo nje right. Yes. Ngabe mhlawumbe udila kanjani nomakhelwane abangani ngoba bekwazi unalesa bakwazi ngalesa sithombe sizobuthanana nomalume mhlawumbe ngabe bakujaji yini noma bakuhlulele bakuphilisa kanzima emphakathini wenze njani futhi makufika nazi wona amajongo noma insizwa lezi zibika kuwena? Kahle nje mangingayichaza nje kabanzi le ndaba yomakhelwane nabangani yabo nje ngikhula vele bengaziwa njengengane nje vele ephethe kahle yabo. So banalento le yokungicomforta nabo yabo ukuthi cha abo nje khona omunye nje usanda ukuthi hayi kwakuyidemon lelangeni ingane kaMkhisi hayi ngoba kwakuyiyona banaloko nje ukuthi bona ingane mangabe ikhuliswe kahle ikhule phambi kwabo yenza kahle uyaphambeka endleleni banokuthi idemon uyabo. So njengamanje nje banaloko nje ukuthi cha idemon njoba nje futhi sengibuyile ekhaya bayafika nje ekhaya kube mnandi kube right ngisho ngihlangana nabestradini abanye bazi bangipha imali nje bengibingelele ukuthi siyabonga mntanami ukuthi ubuye ekhaya uqhubeke futhi uyiphathe kahle idemon lelisozama ukuthi sithandaze lingabe lisabuya. So ngiba nalokho nje ukuthi hayi shuthi nabo basangithanda basangijabulela abanako ukungixasa ukuthi mhlawumbe ngenza into kanje yabo. Nanokuthi obhuti mabengabe bengishela Nkosi yami bayashayela bona shema ngifuna ungasho ngisho ngihamba ngisho namanje mangisuka la ngizothi ngigibela nje eTexini kube khona uthi ucela inamba
manje ngivele ngiyibambeke ngoba ngisazama ukuhamba le ndlela le yokulunga yokuba ulungile igama lami yabo ngifuna ukuba ulungile ngibe ingane nje nkosami ngibuyele back to normal so ngiyazama nje nkosami ukulwa nalezo zimpi ukuthi noma beshela omunye ngizimnikeza inamba wrong yabo because nje ngiloke ngibona ukuthi uyangilandelela yabo kanti manje ngisafuni lonto le njengoba ngisho ukuthi ngibheke kuDecember manje mhlawumbe ngizovukela ngejongo lami mhlambe ungathini mhlambe kubangani if unabo ungathini mhlambe kumama if naye khona uzoyibona le video engingakusho nje kakhulukazi kumzali wami ngingasho ukuthi ngiyabonga ukuthi angamukele ngizamile ukuthi ngiphume esandleni ngizamile ukuthi mhlawumbe ngimhlambalaze ngiphume nje ngibe ingane nje ezihlongandlebe ngiyabonga ukuthi noma sengikwenzile lokho uqhubekile waba umzali kimi yabo akazange asho ukuthi ngoba mhlawumbe sengiphambukile endleleni ngoba sengabantu abasha saphambuka endleleni kodwa uthola ukuthi abanye amalungu omndeni agcine sethi akahambi uyihlongandlebe begcine sebemxosha ekhaya kodwa uma ukwazi ukungibuyisa ukuthi ngize ekhaya angivulele izandla njengamanje nje ngihleli kahle naye ngokuthula phinde futhi kuzoba abangani nje abantu engibajwayele abazange bangicwasa ukuthi mhlambe ngoba nakho ke sekukhona ongikwenzile okubi nje okuthinta lento le yamalume ayishem ngabe ngidlala ngabo bangwelcome kamnandi nje ngisaphila nabo nje kamnandi bekuhanjwa ngiyahamba ama kujatshulwe ngihleliwe sahleka nje sonke akukho nje mhlawumbe engathi mhlambe bayakusho kumina okwenza ukuthi mhlawumbe ngiyinyeze kancane cha makuhleliwe nje sihleli masiphuza idrink masidla uphuthu ndawonye kuhlelwe kube mnandi kube right nje yonke into i-right angifuni ukungasho shem ngiyabonga kakhulu isupport yabo nothanda abanginikeze lona noma sekwenzeke igabeko engaka abazange bangidele bathi nonke sisazwana nonqobile ngoba wenza into ekanje cha basabangani bami basawomakhelwane bami basabazali abanye kimi ngiyabonga ungathini mhlambe kumuntu omncane njenganawe wesifazane mhlambe othandanayo nomalume wakhe ofihlayo noma onomuntu omdala afihla naye khona into abayenzayo engakusho nje Nkosi yami ukuthi mhlambe angazama ukuthi aphume lo obala nenkinga yakhe ngoba nami ngibonile ukuthi ukwenza izinto ezikanjena ayilungile kwesinye isikhathi mhlawumbe uzugcina mhlawumbe usulahlekelwa na isithunzi sakho okunye futhi mhlawumbe benga-advise ngakho umuntu mhlawumbe ongangami okwenzayo lokho benga-advise ngokuthi eze la ekhaya ngoba mina la ekhaya ngithole ukusizakala noma bekade ngingathembi ukuthi mhlawumbe ngiyokwazi ukuthi lento le ngiyikhuluma mhlasimbe lapho ekhona uyasabi ukuyikhuluma kwifamily noma kumngane noma kubani noma kuthisha ukuthi umuntu ofundayo kodwa ngiyamthembisa ukuthi mangase eze la ekhaya ezokhuluma noBhuti Vumani uzoba khona umehluko uzomsiza usizo futhi uzolithola uzophuma kuleyo nkinga leyo akuyona futhi uBhuti Vumani ngiyathemba ukuthi uzofika nesixazululo ngoba nami ukwazile ukuthi indaba yami ayilandelele ukuze kufike ekupheleni kwayo ngithole nesixazululo ngoba nje usubonga kangaka usukhululekile kangaka ngiyakhumbula uma wakho ngathi akafast for 3 days kwathi ngolwesibili usuku wahluleka ethandaza ngabe mhlambe wena uyisime kanjani mhlambe nawe ngabe usuya enkonzweni mhlambe uhamba nomama kwenzakalani noma mhlambe uyithandazela endlini nawe Bhuti Vumani engakusho ukuthi since ngibuyele ekhaya umama uye wangitshela nje ngosuku lokuqala ngibuyile ekhaya yabo wangitshela ukuthi mntanami njengoba usula ekhaya uzoqhubeka nje uye esontweni njengoba vele wawuye esontweni sisahlala la ekhaya nawe ayi ngaqale ngaba nalokho nje ukuthi abo esonto mhlawumbe bazothini yabo hayi kodwa nje ngathi hayi so kwathi sesiyolala ngaqunga isibindi ngathandaza athi Nkosi ngesonto ngifisa ukuya esontweni kodwa nginovalo ngesimo sezinto engizenzile angazi abazalwane ngizobabuka kanjani yabo hayi kwaya ngokuya ke ngahamba ngayela esontweni mangifika esontweni bangikhulekisa bangithanda nje abazalwane banginikeza lelo thando ngazi uzayi cha ngisesontweni ngisenkonzweni anginako lokho ukuthi benginyeze belokho behleba abazalwane bethi hayi inganyeka asibani banyenza ukuthi cha abazange bakwenze lokho kunalokho bangikhulekisa bangimotivate
kwasukuma ngisho nabantu abasha abalingana nami bangimotivate. Okungangokuthi njengamanje nami sengibuyele back esontweni, mekuyisonto nje ngiyayela esontweni, sithandaze kube mnandi kube right, kufundwe iBhayibheli, kushumayelwe nje. Nami sengibuyele esontweni, sengiyathandaza nje before ngilale, ngilokhe ngilikhulekisa idemoni ukuthi lingabuyi. Siyabonga sisi omdala, siyabonga kakhulu sibe nawe. Siyafisa nje qhubeka kube njalo, kungavuki elinye idemoni futhi endleleni, angithi? Yebo. Sihlezi sithandaza. Hayi, ngiyabonga kakhulu nami bhuti Vumani, ngiyabonga ukungisiza. Ngifika la ekhaya nganginovalo ngitsho ukuthi mhlambe nje into yami ngenisukumele noma mhlawumbe usizo ngeke ngilithole, kodwa nangivulela izandla la ekhaya ngasizakala. Ingakho ngi-advise namanje ngigcizelela ukuthi umuntu onenkinga enjengane yami angeza ubhuti Vumani uzomsiza. So nje ngiyabonga kakhulu nabazalwane kusame enkonzweni nemithandazo yabo, ngicabanga ukuthi nayo idlale indima enkulu ukuthi bethandaze. Ngiyabonga. Mbukelo weVumani Film, siyabonga kakhulu. Nawe la ukhona akukho kungenasisombululo, akukho kungenamlekeleli namlamleli. Siyabonga kakhulu. Amen.